Tito M khona la emsakazweni Ngoma FM 88.3. Ngitshelile-ke ukuthi-ke na kanjani ngiyilandela lapha-ke umkhulu Bheseni khona la emsakazweni Ngoma FM, esiyazi ukuthi-ke njalo ngama-Fridays sikhulume ngezinto nje-ke ezithinta wena ngqo, ezisiza wena umzimba wakho, inhlalo ekhaya nasemoyeni nje wakho ngokwezinto zesintu nangokwedlozi njalo njalo. Unaye umkhulu Bheseni la. Mkhulu, angikubingelele ngwamukele emsakazweni Ngoma FM. Danko mkhulu. Sikhuluma ke namhlanje ngodlame lwasekhaya ke. Udlame lwasekhaya ke abantu abaningi bangasitshela ukuthi yingoba usuke ushaya, uyabona nje mhlawumbe mawushaya unkosikazi wakho, mawushaya umyeni wakho njalo njalo. Kanti ke udlame lwasekhaya ke luhamba ke indawo ke eningi njalo njalo. Uyabona nje mkhulu, mangizoqala mina ekhaya ngikuhlukumeze ngokuthi mhlambe wena ungumyeni wami, ngifune ukulawula mina umholo wakho, kuhlukumeza lokho emotionally. Ngifuna ukulawula umholo wakho, kumele wazi yimi umholo wakho, kumele ubike kimi yonke leyo nto leyo njalo njalo. Kuhlukumeza konke lokho. Kuhambe kufake ukushaya mkhulu. Usungibeka isandla ke manje sesiyibiza ngokuthi ke leyo violence i-physically. Usuyangishaya ungibeka isandla, sengihlale mina ngimabokoboko nje ngenxa yokuthi uyangishaya njalo njalo. Uyayibona leyo nto le. Lokho kungilimaza nje. Okunye ukunganaki mkhulu. Uyabona lokuthi uthola ukuthi mawukhuluma amagama azongecwasa, noma ke ukhulume amagama azongiphatha kabi, azohlala evuke. Uyayibona leyo nto le, yahlala amagama lawo avuke kimi ukuthi ayi kodwa noma engathini ethini uke wathi. Uyabona ukuthi sekuhlukumezeka konke lokho. Yileyo ke mkhulu namuhla into esiyibhekayo la emsakazweni Ngoma FM ukuthi ke mhlambe lezo zinto lezo ziyenzeke emakhaya, asiphiki khona ama-rape njalo njalo. Izinto lezi ezenzakalayo emakhaya eyifihlwayo. Kodwa sifuna ukwazi ukuthi sekwenzeke konke lokho ke mkhulu, sekwenzekile, mhlambe simbona ngani umuntu ngokwedlozi? Mhlambe ngoba mina nawe sibheka kwedlozi, hayi lapha kulokhu kwa psychological. Kusuke kwenzakalani? Simbona ngani umuntu ohlukumezekile ngokwedlozi mhlambe? Futhi akube mala kakhulu lokhu uma sizalaka ngokukhuluma ngoba ukukhumbula ukuthi umuntu usenzeka kabancane lokho esinayo ngasemnyango umakhosi usebabala semnyana sesukwazi umholo wakhe siyamshaya makhosi uba nomsenyana yabo ukwazi ukuthi umamthande sesisebenza lokho. Yebo, amakhosi nabo bayasebenza izinto zakuthi nathi sebenza kusebenza naye. Ngakho ukuthi uma umakhosi osebenza kuba sisile noma kube makhosi yasile umuntu uyadana bathi abuyele wakhe lapha endlini. Lapho sithola kwenzakala ukuthi wena uhambe ngabhaliwe wasekhaya makhosi. Yes. Oh, okay. Mkhulu, shuthi nje singakusho noma sikubeke nje ngembaba ukuthi kahle kahle kumele uhlale izinto mazenzeka uyibheke. Kahle kumele uhlale izinto uyibheke, ngoba yonke into yenzeka ngesizathu. Ngaba yizathu esihle, ngaba yizathu esibi. Uyabona? Mhlambe siyabona umalume ubhizi nje uyitika ngeingane la ekhaya, ingane zikadadewabo uyitika ngazo nje mayibuye esikoleni seziyazi ukuthi mina ngihlalele nje ukulalwa umalume njalo mangibuya ngilala. Mhlambe nalokho kumele sikubheke ukuthi
ukwenzele ngoba phela umuntu lo uyaphila unengqondo uyacabanga, akekho umuntu ongaphendula ingane kadadewabo amakhosikazi akhe, uyabona. So nalokho ngiyacabanga ukuthi ngokwesintu ngafanele sikubheke mkhulu. Akukani lapha phambili. Yeah. Leyo futhi iyahlupa ngoba le ekhaya siyahlupa. Ikhaya lingaphilile nje ngoba nezigaba zesilapheni zefaneleyo aliyahamba lekhaya. Bona nisha nje kuyenze izinto ungakwazi nokuya phambili indaba sekungamele. Mkhulu uke wathinta udaba lwami oluthi kuyaye kuhambe kufuneka ukubuke mase kwenzeka nihlukumezana nishadile ukuthi mhlambe lo muntu lo wakho yini ngoba angangena ngendlela ezinye uthola ukuthi umfowabo washona sekumele ezogana wena noma umkamfowenu sekumele ezogana wena njalo njalo. Uke wayithinta nje into enjengaleyo. Nakho ke mkhulu ngikhona sengiganile la ekhaya. Ngiyabona ukuthi ngiyahlukumezeka nawe ngiyahlukumeza at the same time. Kahle kahle mina nawe siyahlukumezana makungesimi nguwe masingashayani sibanga imali sibanga abantwana sibanga in bese iba khona lento ethi angihambe kulomshado angiphume ngoba ngiyogcina ngiphuma ngesidumbu. Uyayibona leyo nto bese kuba khona lento ethi hayi wena wathelwa ngenyongo wena lapho wathela ngenyongo sengihleli-ke manje angisahambi because noma ngibuyele ekhaya kuthiwa hamba ubuyele kwakho wathelwa ngonyongo. Siyimisa kanjani mkhulu leyo nto? Abantu abagcine kakhulu besebeyintona bejibilisela kanjani bethola umuntu okwazi ukusoqela siyohloleza lapho kuthinteke khona la ningadunywe khona mpilo nala kumele kuhleleze khona kuhleleze ukuze iqhubeke ikhathi ibe nezimali. Yebo nokubuke nje ukuthi ngikathi nawe ekhaya uzalwe intombazane emandeni elisigenayo ekhona wesekho. Nawe sizele ekhaya njalo intombazane hayi ma wakho wayishilo intombazane. Nofika kuyo wena siwasithathe wabanikahla wasana. Okay. Apha nje umuntu wesilisa ukwazi ukuphatha wakho ngoba intombazane. Yeah. Hey, ngiyakuzwa. Alright, Nongoma FM 88.3 we play you listen. Kanti-ke don't forget to subscribe on our YouTube channel uthi-ke Life Changing Journey or visit us www.lifechangingjourney.co.za. Sikhona na Facebook nje-ke futhi usho kanjalo uthi-ke Life Changing Journey. Thina-ke siyatholakala njengoba ngikutshelile ukuthi-ke nje-ke wena njengoba sikhuluma namhlanje-ke uzobe usibuka live laphana-ke Facebook Life Changing Journey uyakwazi ukuthola YouTube futhi ufike uthi-ke Life Changing Journey bese uyakwazi ukuthi usibuka. Ungagcini ngoba usibuka like our Facebook page silandele ku-Facebook. Ungagcini-ke futhi kusibuka laphana-ke ku-YouTube subscribe phela ukwazi ukuthola zonke iy'hloko esuke sikhuluma ngazo khona la emsakazweni Nongoma FM 88.3. Njengamanje sikhuluma ngodlame lwasekhaya laphana-ke nomkhulu-ke uBheseni. Mkhulu udlame-ke lwasekhaya siyibiza nge-domestic and family violence. Mkhulu laphana-ke sike sakubala ukuthi akukhona ukuhlukumeza ukuthi ungihlukumeza ngento engiyibona noma ngathiwa ngasiganene la ekhaya noma-ke kuthiwa ikhaya nje igceke lonke. Akusikho ukuthi sihlukumezana ngokushaya noma ngokubeka isandla kuphela kodwa kunale kuthiwa emotional abuse wena mkhulu
uzokhuluma amagama ayiziswane kimi ngaso sonke isikhathi mangikunaka nje noma sikhulumani kunegama ozolisho enkulumeni yethu elingilimazayo futhi ungalinaki ukuthi liyangilimaza leli gama. Sometimes futhi ulisho ngamabomo, ngisho sengikutshela ukuthi ayi angikuthandanga indlela okhulume ngayo, wenza sure even unkosikazi wakho ngisho engagqoka kahle ebe muhle abanye abantu ngaphandle bemncome uyamgxeka. Ayikho nje into enhle yena yenza, ngisho iy'ngane zakho ayikho into enhle eziyenzayo wena oyincomayo uzumbuke nokumbuka ukuthi yo hhayi nanemcondo nahlala umbelesele ngokuthi unemcondo unekhanda elikhulu hhayi wazi wagqoka kabi, hhayi akukufaneli-ke lokhu, hhayi ufake iy'nwele zani zingakufanele ufake imeke. Uyayibona lawo mazwi lawo ayamlimaza and ameza ukuthi alahlekelwe yi-self esteem. Nalokho mkhulu simbona ngani-ke umuntu lapha edlozini ukuthi uyabona lo muntu lo ulimele, ngoba sometimes mkhulu kunento yokuthi umuntu elimale, uyabona alimele kube ngathi nengqondo yakhe ngathi isithatha kancane-ke manje uthole ukuthi umuntu uyathwasa size sithi ayi mhlawumbe idlozi leli selihambe limhambisa ngengqondo. Uyayibona sidila kanjani nento kanjalo mkhulu Pheseni? Uma unjalo yazi ukuthi izozi masafika kuwena ningakafika intanelapha siyohlambisana noma liphuswazo noma liphuswazo likwaba noma liphuswazo ingqondo yakho ayifika kuyenzeka yini uxolo mkhulu kungena emlonyeni, kuyenzeka yini ukuthi idlozi lingenze nginyanyeke ngingathandeki, ngithi ngifika ekhaya kithi wonke umuntu uyanginyanya ngisho obhuti bami beze beshona abazali basale sinyanya basishiye nje sinyanyana singazwani. Kula ngihamba khona nje ubone ukuthi manje ngiyaqhamuka nje vele kuhlukane bahlukane abantu besuke ngisale ngedwa ngize ngiyibuza ngabe ngiyanuka yini. Sometimes ngize ngithenge zonke izinto zokugeza ey'nukisa kahle, ngithenge yonke into kucaca ukuthi ngiyenyanyeka. Kuyenzekani abantu abadala bengenze into engafuneki? Lapho kade size siyenezalane lapho ngaba khona izinto kade size ngokulungisa izinto hayi khamba Yo hey chaza lokho ukuthi khona izinto kahle kahle impilo yakho kuze iqonde mawumuntu wesintu okholele esintini, hamba kubantu abahogelayo bahogele ulungise lezo zinto ezikhona. Wena lokhu abakhona usuze uyako-40 awukazi usebenza, awukazi uye kumlungu nje, awukazi usebenze, hamba ohogela. Wena usuya ko-30 akaze kube khona nensizwa noma ko-40 nensizwa nje ethi ngifuna ukuyovela kini kunqatshwe makunqatshwa kuphelele endleleni nani nani awuyohogela. Mkhulu ngifakazela. Uyabona ngikuzwa kahle mkhulu, siyabonga kakhulu ukuba nathi nje ohlelweni, ukuba nathi sicacisela abantu ukuthi ayikho into engeke yenzeke uma ufuna yenzeke, ayikho into engeke ikhanye uma ungabe ufuna ikhanye, ayikho into engeke iqaqeke uma ngabe wena ufuna iqaqeke. Shuthi kuqala ngawe lokho sihlale sikusho no-Dr. Nyezi ukuthi aqale wena kukhulume nawe ngaphakathi ukuthi yes ngiyakwazi mina sekwenzekile, kwenzeka nakubaba, kwenzeka nakumalume, kwenzeka ubaba omncane nobaba omdala nobaba omkhulu wala ekhaya babevele bekanje kanje. No,
akube yimi-ke aqale ngami-ke ukuphula lento le ngiyinqamule ayigcine la ayingabe isaqhubeka njalo njalo. So namanje sisho njalo ukuze lelo dlame nalokho okuhlukumezeka njalo njalo akuqale ngawe uthi mina ngifuna ukusizakala, ake ngishayele umkhulu Bheseni ngizwe ukuthi wemkhulu Bheseni nakhu la senza kanje, ake ngishayele uDr Nyezi, Dr Nyezi nakhu la njalo njalo, aqale ngawe uvale yonke leyo nto eyadalwa abantu. La amanzi aphehlwe, kwaphehlwa amanzi omnyama lapho kwasetshenzwa izinto, awuqale-ke uhambe kwenzeka izinto, hamba ohlola kukhanyise. Mkhulu, bakuthola kanjani abantu ey'nkundleni zokuxhumana? Ukuxhumana nami bakithi ngilekile abantu bakithi ngikhalela bakithi abanye bazi ukuthi umnqamu noma ngayishiyana zile inamba lapha. Akunankinga mkhulu, shiya nje la uxhumana la awutholakala khona. Ngicela ukuthi ngibalungise ngoba bese ngicela ngoba ngizokile kodwa ngicela ngicela ngawe 072 072 028 34 60 60. Ngicela ungiphindela mkhulu. 072 072 028 028 3460. 3460. uVodacom lowo. Yeah. Ngicela unginikezele emkhulu. MTN 063 135 1 135 135 0435. 0455. Ngicela ungiphindela futhi mkhulu. 063 063 135 135 0435. 0455. Ngicabanga ukuthi leyo iya WhatsApp noWhatsApp mkhulu. Za WhatsApp fika-ke laphana-ke kumkhulu Bheseni ushiye nje, uma uthi uya WhatsApp-ke wena shiya i-voice note ubuze konke ofuna ukukubuza. Uyothi sengalalela i-voice note kumkhulu bese buya kuwe yakuphendula. Uma ukuthi futhi uyamfonela vele ufone umtshele inamba yakho ngithethe emsakazweni mkhulu nakho. Siyabonga kakhulu mhlonishwa, asihlangane ngesonto elizayo. Alright, Nongoma FM 88.3 we play you listening njalo nje kayijiki ke igama lohlelo ke i-Drive Connection. Mina lami nginolwazi nginqonkosi.